sompaka kwasa ngalele kusile sompaka kusile sompaka kwasa ngalele kusile sompaka ula eAfrika ukuthi wena ubenzele ubasebenzele uyavuka ekseni uyosebenzela umlungu uvuka ekseni usebenzeleni usebenzela umlungu umlungu aqeda hole yena athola imali eningi kunawe akwesibuye lapha ke nje siyenze icace lento uyafunda ufunde ube nemasters noma ube nedoctorate kodwa manifika neposition eyodwa nomlungu ngoba umlungu uyingane yakho uhola kakhulu umlungu okunawe wena usebenza kakhulu yena ahole kakhulu wena usebenza kakhulu wena yena enzeni ahole kakhulu umlungu ungumama wena umlungu ingane yakho uyamzala nomlungu wena ingakho wenze njani umondla waye ungayibuzi wena kungani ungayibuzi wena ukuthi kungani sibe kuyiposition eyodwa kodwa umlungu ahole kakhulu ingoba akakwazi ukuphila ngaphandle kwemali wena uyakwazi ukuphila ngaphandle kwemali wena wawunika umhlaba kuthiwa nanku umhlaba wenzeni umhlaba phila ngawo wawunika imvelo wena kwathiwa yenzeni phila ngayo wena ubonile ukuthi yena imvelo iphila kuwe emzimbeni wabona ukuthi imvelo iphila kuphi kuwe emzimbeni wayithatha wathi angondle ngayo ingane yami eyobani ewumlungu kodwa manje yona ingane yakhe isifuna ukwenzani isifuna ukukuphatha ifuna ukukulawula ukuthi wena ungumzali wayo khonza yona yiba isikhonzi sayo niyavuka ekseni nehla niyenyuka nisebenzela abezizwe niyavuka ekseni nehla niyenyuka nisebenzela abezizwe ngoba nidedisiwe kuphi kuyimvelo babonile ukuthi manixhumana nemvelo nizonga abasebenzeli bona bakuzoba yiba bazosebenzela abantu abazosebenzela nini baphinde babuye bezonzwela banika impesheni uzuka lo banika impesheni bethi ngoba usukhulile uyazi kuyaye ukuthi umuntu mayezela ingane uzela amadodana mhlamba amathathu mayezela amadodana amathathu usekhona ubaba la ekhaya mayekhona ubaba la ekhaya indodana yokuqala ivele ithatha umfazi ibe nomfazi la ngaphakathi ekhaya bayi nomfazi la ngaphakathi ekhaya abona ubaba ukuthi sebeyabili sekukhona uma wakhe nomalokazana bese thi ndodana hamba ukwakha lapha uphume manje la uyokwakha lapha aphume ngempela lo ayokwakha lapha aphinde nosibili amthathe mayisethatha umfazi bese ethi akayokwakha lapha aphume lo nosibili ayokwakha lapha bese sala nobani asale nomncane ngoba amandla asenawo ubaba nomama sebegugile bese benza sebesetshenzela ubani yilo mfana omncane noma yile ngane encane kuyafana ke nalokho okwenzakalayo manje ukuthi uyasebenza bese kuthiwa uphumelwa impesheni uyohlala phansi ukuthi wenzele usetshenzelwe manje sewusetshenzelwa ingane yakho kade uyisebenzela uyondla kade uyisebenzela wenzani uyondla lengane yakho uyondla uyakhela ngoba belungu uzubabona ukuthi bazingane zethu akakwazi umlungu ayikho inkampani okuthiwa yabelungu kuphela kuthiwa nje kusebenza abelungu nje yibo bodwa nje kuthiwa kusebenza abelungu bodwa ngoba bayazi ukuthi abekho connected nemvelo abazokwazi ukulawula lesi simo ngoba ukuba nithiwa yibona abelungu abebe connected ngabe kade wahlukanisa umhlaba mhlawumbe ngabe uhlukaniswa igaba ezimbili noma ezine kuthiwa nina abamnyama philani la nina abamhlophe philani la ukuze nikwazi ukulawula le condition nikwazi ukulawula lemvelo nikwazi ukulawula lesi simo ngoba kubantu abebe connected abelungu ngabe kade sasuswa la thina sahamba sayobekwa angazi kuphi angazi ngabe sibekwe phi manje bahlulwa into eyodwa ukuthi
yonke into abayiphendula abayenzi science, yonke into abayiphendula abayenzi isilungu isuka emqondweni womuntu omnyama, isuka lwazini lomuntu omnyama. Umuntu omnyama uphethe yonke into oyibona iphila wena okungeyemvelo. Umuntu omnyama ke lo uphethe yonke into, ama minerals aphile egazini lakhe, ama elements, imimoya ephila phezulu ikhona la. Ungumlawuli wemvelo umuntu omnyama, ungumlawuli wemvelo, ungumlawuli wayo yonke lento ephilayo. Ngoba ngishilo ngathi umoya unjani? Mdala umoya, mdala umoya, uyazungeza kanje umoya, uyazungeza kanje. Usafuna umuntu ozohlala kuye, noma usafuna umzimba ozokwakhiwa wakhelwe wona, uyazungeza umoya. Bese ehlala phansi amathonga ehlukana wasekhaya komama lakho nawakini, bese ethi sifuna ukwakha umuntu nje, noma sifuna ukuvusa lo yamuntu lo. Sicela umzimba negazi, ngoba igazi nomzimba ngokwaphi? Okwasemhlabathini. Awesambe manje sesiyofunani ubumba, lokubumba lo muntu simakhe, bese esetshenziswa umuphi umoya waloya muntu lo, abuye efana naloya muntu. Kuthiwa hayi ufana nomkhulu, hayi ufana nokhokho, hayi ufana nobaba omncane. Ubaba omncane khona ikehla afana nalo la ekhaya, ngoba efana nobaba omncane nje lo ezelwe namhlanje. Khona ikehla kanjani afana nalo okuyilona elibuyile la. Umoya mdala, mdala umoya. Mdala umoya, umzimba waphansi emhlabathini, umzimba waphansi emhlabathini. Sineyingulube ezimhlophe zakhiwe zasuselwa kuyintibane, ingulube yani yesigaba. Ngizwile kuthiwa sekuzokwakhiwa nenyama, uzothola ukuthi sikhona nje kwa-McDonald's ngoba zifika izinto khona kuqala. Kuthiwa kuzokwakhiwa inyama esuselwa kuma plants, kuhlanganiswa ama plants athile kuphi elaboratory engasasuke ezilwaneni. Uyayizwa nje yonke leyo nto leyo. Izoxhumana kanjani nomzimba wakho umuntu? Izodala muphi umonakalo kuphi emzimbeni wakho uma le nyama ingasasuselwa ezilwaneni zemvelo? Isivele iqhamuka nje emoyeni, kuthiwa iqhamuka ezihlahleni. Kuthiwa mawudla ubhontshisi kufana nokuthi udla inyama. Izinto okushuthi ama-vitamin owathola enyameni uyawathola kubhontshisi. Kushuthi kuzosetshenziswa zonke lezo zinto, ukuthi angazi ke ngokwesayensi ukuthi benza kanjani. Kodwa nje khona bafuna ukwenzani? Bafuna ukwakha inyama engasuselwa kuphi? Enkomeni noma emvini noma embuzini, ngoba nazo lezi zinto ziyisakhiwo sesilwane esithile okungesemvelo noma okungesemvelo, ngoba imbuzi isuselwa kuyinyamazane lezo uyibona. Amanqala, impunzi, nazo zonke lezi zinto, amaqhina nakho konke lokho, imbuzi zisuselwe lapho. Uyayibona inyama yakhona ukuthi ayifani, leyana yomile, ayinawo amanzi, ayinawo amakhemikhali, yomile le nyama le. Yani yesilwane saphi? Sasendle. Ngoba sidla imvelo, sidla ihlahla, sithola umsoco through ihlahla, zikhuphuka ngezihlahla imsoco. Bona ogold laba, o-carbon, obani baqhamuka emhlabathini. Bona osilver laba zakhiwa abo iron, zonke lezi zinto zikuphi? Zila emhlabathini, zikhuphuka ngeimpande bese ziyadlilwana. Uyibona inyama yembuzi nenyama yenyamazana ayifani, kodwa lezi zinto zithi ayifani. Ayifani, le inamanzi ngoba ingeyomjovo, ingeyokwakhiwa le, inamanzi le. Le yomile le ngoba yini? Imvelo. Kuyafana ngisho nomlungu. Umlungu uphila ngephilisi, ngomjovo, uphila ngechemical nje umlungu. Ufuna ukuphila ngensimbi. Ufuna nawe muntu omnyama uphile ngani? Uphile ngani ngephilisi? Uphile ngomjovo ukuze wakhe umzimba othikizelayo, umzimba onani? Onamanzi. Ufane nolamthuthu. Ulamthuthu awufani nenkukhu yesintu noma inkukhu yasekhaya. Awufani.
awufani futhi nayo inkukhu yasekhaya ifana nempangele. Impangele iqinile kunenkukhu yasekhaya. Inkukhu yasekhaya iqinile kunolamthuthu. Yabona? Manje sibukeni lezi zinto lezi ukuthi umlungu akafani nomuntu omnyama. Ngoba kukhona lapha angakhona ukwamukeleka khona noma angakhona ukuthi afinyelele khona. Umuntu omnyama angalalela izinto la ukuthi kuyimuni kunemimoya emingaki kuyimuni. Umlungu athathe lezi idubulo zabadubula zawufike kuyimuni. Afuna ukuyobona le mimoya. Eshiwo umuntu omnyama, lo muntu omnyama uxhumane naye imuni elelela. Ukhuluma zonke lezi zinto eziphila elangeni phakathi. Afuna umlungu ukusuka la ayele ngalobu ubulwane bakhe. Afuna ukuyelangeni maye uqala uyasondela selishisa kakhulu ilanga limncibilikase aphele nya. Ngoba ufuna ukuya yena physically lento lezi uzizwa ukuthi lo muntu ngoba umncane uphansi kunami uyameya umuntu omnyama kanti umuntu omnyama uyena uNkulunkulu. UNkulunkulu. Bakhiwe bonke laba mandiya zonke lezi izizwe lezi zakhiwe zisuselwapi kwindle emnyama. Umuntu omnyama uyena uNkulunkulu uyena umuntu owakhani owakha konke lokho kubonayo. Kwakhiwe umuntu omnyama. Siyojula ke nezanusi zezwe. Unezanusi zezwe la. Sinezanusi zezwe, sine group yezanusi. Izanusi zezwe. Siyayijuleke nezinsizwa sijule. Siyibuke lento nezanusi. Abantu abalalela umoya. Silalele sibuke. Sibuke siqhathanise. Sisho ukuthi ngoba umoya ukhuluma kanje okusho ukuthi kuyilokho. Ngoba yonke lento yeScience ithathwe kwispirit. Ithathwe kwimimoya. Ngoba iyona exhumana nani nomuntu omnyama. Ingakho ubona abelungu nje bengayilandeli indaba yemimoya. Abayilandeli indaba yemimoya. Babonile ukuthi imimoya okhokho sebeqhamuke ngemimoya manje. Bafuna ukuyibulala lento. Bayithatha lento bayifaka phi esilungwini. Uyabona manje hamba uthwasa into ongayazi. Babulala le yanto leyana bayabona ukuthi uyazi laba abantu laba ngoba beqhamuka ngobungoma kanje ubungoma thina sibuficile. Ngoba beqhamuka ngemimoya kanjena imimoya ibiveli ikhona. Kodwa manje besingazi ukuthi laba bantu seyixhumene nabo lemimoya sebeyembulelwa. Ukuthi lokho akusikho lokho kuyikuthi. Lokho akusikho lokho kuyikuthi. Sebekubulala ngani ngemali. Benzela ukuthi ngoba bekubulala ngemali benzela ukuthi lento le ithatheke njengento eyize. Ithatheke njengento eyinkoleloze. Baze bethi babuye bazokwetha izinto zethu ngamagama esilungu engasho lokho abafuna ukuthi yikho bona. Noma thina esikushoyo ebengasho lokho. Ngokwenza nje umzekelo ngento encane ngobelieve. Ubelieve akusiyo inkolelo noma akusiyo inkolo. Ubelieve ukususa noma ukusuka entweni. Ubelieve bathi believe basho ukuthi suka. Bayakususa bathi believe bayakudedisa bathi suka kulokho oyikho wena. Thina sithatha sithi inkolo. Akusiyo inkolo ukusuka. Uyasuswa la. Tuwasuka kulokho yikho. Ukholelwa kulokho kungeyikho. Bazobuya bazothi okhokho bethu noma amadlozi ethu ama-ancestors. Akusiyo ama-ancestors. Leli gama elithi ancestors alisho ukuthi yidlozi. Alisho ukuthi okhokho bethu. Alisho ukuthi abaphansi. Leli gama elithi ancestors. Igama elithi unassist. Unassist us. Ongithi uyalizwa leli gama bahlanganisile ukuthi laba baphansi abanalo usizo kithi. Ingakho sithi sibasuse kubo. They are unassist us. Ancestors wena uhambisa igama abakithi ama-ancestors ngesilungu ama-ancestors ayikho lelo gama elithi ancestors alikho.
Kusay disconnection leyo basa disconnecta still disconnecta bathi suka ngoba bakusizi ngalutho. They unassist us. Ngithi ama-ancestors, yeah, ama-ancestors, ama-ancestors. Uthatha lelo gama lelo ngoba alikho esintwini. Lelo gama lelo alikho esintwini. Abaphansi, abomhlabathi. Abaphansi izidumbu zabantu bakithi, abothuli lomhlaba, abaphansi. Akusiyo ama-ancestors. Igama elithi unassist lisho ukuthi abaphansi yini na. U-unassist usho ukuthi okwaphansi lokho. Ukuthatha people wena ukuthi u-ancestors usho ukuthi abaphansi. Ngoba bayakudedisa kwabaphansi, bayakuqhelisa. Bathi suka wena kwabaphansi. Ngoba bakanjani abakusizi ngalutho. Bathi believe. Suka ngoba laba bangama-unassist. Ilapho nje indaba ngihambe kanjalo. Ngihamba. Ilapho indaba bengizama nje ukuvula imiqondo yabantu ukuthi baqonde ngoba ukuqonda kusuka emqondweni. Kuthiwa mawungazi ufana ukungazi kufana nokungaboni. Ngoba ulwazi alukho siyafana nabantu abazimpumputha abangaboni. Kodwa laba abazimpumputha abangaboni bayakwazi ukuthi bayidonsa izinto ngomoya. Ngoba amehlo awakhelwe kuphela ukuthi into uyibona. Akhelwe asuka kuphi emqondweni. Makuthi uyaqonda okusho ukuthi lento leyo uyayibona, uyayazi, uyayiqonda. Ukuqonda kusuka la emqondweni. Ukuqonda kusuka la emqondweni. Leyo nto leyo uyayiqonda, uyayiphila, uyayazi. Awudingi nokuthi uzuyifunde uyiye esikoleni. Ngoba wenzani? Uyayiqonda, uyayiphila. Ubantwa lezi zinto ze-science noma zesilungu besiyiqonda bengaba sikho ezikoleni. Ngabe sivele senze nje sakhe lokho esikwakhayo. Kodwa manje ngoba bona bafuna ukunicontrola. Bafuna ukunidivide, bafuna ukunicontrol ukuthi kube khona omkhulu kunomunye nomlokuza. Basebenzisa lento yobukhosi ukuthi bafica ubukhosi la bathi wena usezingeni eliphezulu, uyimaster. Waba nemasters. Uyimaster wena. Lona kumele ahole u2.5 wena uhole u30,000. Ukuze uyibona umkhulu wena kanti leyo nto ifile. Yeke leyo nto leyo kube siyabambisana. Wena ohole u30,000 ugcwalisele lo ohole u2.5. Sibambisane. Ngidle la ngikushiyele, ngihambe, usale nawe ukufice lokhu kudla. Yeah. Siyabonga mkhulu ngemfundiso yakho. Kuyiphathi elandelayo mkhulu kunezihloko okuzomela ugcile kuzo. Isihloko njengoba sikhuluma ngezazi, abalindi, Ngezikhonzi. Yeah. Izwe leze bengigcile kuzikhonzi ukuthi kungani sisebenza. Yeah. Masithi imimoya thizeni ejike abayinyama. Shuthi mkhulu kuPatrick kuzomela ukhulume ngento yokuthi emoyeni ngaphambi kokuthi lo moya ube inyama. Yini eyenza ukuthi umoya ube umkhonzi bokwenzekeni ngaphambili? Yini eyenza ukuthi umoya ube isazi bokwenzekeni ngaphambili ukuthi umuntu azabe umkhonzi uyagqilazela noma uyisazi uhamba ebusuku njengoba usho kukhona izinto azibonayo kodwa thina njenge society noma njengomphakathi sibone ngumuntu ongaphilanga. Yebo, umuntu oyisigebengu. Yebo, ongakwazi ongaphila impilo efana neyethu thina singcono kunayo. Sibona singcono. Sibe nezazi abalindi ilaba abanye abagcina umuntu ahlale ejele, ahlale espaceni esi1 engamuvi kakhulu. Yebo, elidinto angayazi. Njengoba ikhona le mimoya mkhulu, kukhona into eyenzekayo emoyeni kwele mimoya ngaphambi kokuthi izokhanda leba abantu. Izokhanda. So kusho ukuthi le topic on its own. Yeah. Enye mkhulu into kumele sigcizelele kuyo. Njengoba mkhulu sibona lezazi ilabantu esithi amaphara. Yeah. Maningi ngendlela
emangalisayo 20 years ago besingenamaphara. Besingenawo, yebo. 20 years ago mkhulu besingenazi izangoma eziningana. Yebo. Yebo. Khona ubugqilo obuthini. Khona okwenzekayo emoyeni. Yebo. So ngiyacabanga leza ngoma izoba yiseries yayo yodwa. Yebo. Ngoba ubungoma buyahluka mkhulu khona abandawu, khona benguni njalo njalo. Injalo. Kuyoba yiseries yodwa. But lana mkhulu kuzomela ucacise kuPatrick ukuthi ukuze kube khona abalindi abakhonzi nezazi kwenzakalani. Yebo. Lento sizoyikhuluma mkhulu. Siphinde futhi mkhulu njengoba ukhulumile ukuthi wonke ama-elements endalo akhona emuntwini. Yebo, egazini. Yiko umuntu wayethi makengcwasha kudala asongwe ngesikhumba angene emhlabathini ukuthi azophinde aphinda abuyisele kwelenyama abe ne-contribution ethile. Ngizokunika nje kancane kulento oyishoyo. Ngizokunika kancane. Uyazi ukuthi ungathola isimanga uma ngakutshela ukuthi amathambo okhokho ibona labo gold lomhlabathi okwakhiwa ngawo igold okwakhiwa ngawo iplatinum. Amathambo okhokho lawo kuthiwa ithambo aliboli. Yebo mkhulu uthiwa ithambo lanjani aliboli. Kodwa ithambo liyakwazi ukuthi ligcine liphendukeni umhlabathi. Uqinisile mkhulu i-topic for another day. Kodwa sizoke sibheke lento yegold. Igold as a mineral deep. I-platinum it's white gold but ayikho as deep as ilento zalo. Uhamba ngeyigaba ama-layers. Sikhona isizathu salokho. Sizoyithinta. Sikhona isizathu sokuthi indaba sinama-diamond athize. Yebo. Kunama-diamond owathola ey'ntabeni zaseLesotho, kunama-diamond owathola emhlabeni ofana naseKimberley, kunama-diamond ozowathola eNamibia angafani naseBotswana. Zonke lezi zinto mkhulu sizozithinta in conjunction ne-impact eziba nayo kithi thina siyabantu nokuphakama kwemimoya. Yebo, ngoba kukhona abantu awafa ebambe insimbi. Insimbi inamakhemikhali. Mayibambe insimbi kwamixeka amathambo akhe nensimbi. Kwathi makufika lapha umhlabathi uyimunca lento uyibamba uyenza iba yitshe noma iba yilomhlabathi lo othile wasephenduka kukhandeka lani iBlack Diamond. Amen. Mkhulu ngizocela sizivale izinto lezo ezikhulumayo emoyeni lezi zinto lezi. Masivale mkhulu maningi ama-topic okusamele explore sisave data yabantu sizozicacisa lezi zinto lezi ngoba yiso lomoya leli. Yebo. So ilona solomoya leli. Kumele zicacise ukuthi yini sinemimoya, yini imimoya igcile kithi kakhulu sizwe simnyama. Yini sicindezela, yini zonke izizwe zifuna ukucindezela thina. Ubuya zizila. Mkhulu siyabonga mkhulu sizocela abantu ba-share, ba-like, ba-subscribe ukuze i-channel ikhule ikwazi ukufikelela nakwabanye abantu abangawutholi lo myalezo. So mkhulu ngicela usikhumbuze ukuthi utholakala eSoweto kuphi, utholakala eThekwini kuphi. Inamba yakho siyazi izovela lapha ezansi abantu abafuna ukuthinta bakuthinte kuyo. eGoli eSoweto ngitholakala eZola 3. eThekwini ngitholakala kwaMashu kwa-H. Okay. Inamba izovela lapho ofuna ukungithinta abuze no seMpumalanga no seCape Town kuphi ukuthi kuyenzekani ngigcine ngifikile eCape Town ngifikile eMpumalanga ini ngoba sikhona einhlelweni zalezo zinto lezo. Ngiyacela ukuthi wonke umuntu ofisayo ukwambulelwa nofisayo futhi ukuthi akhanyiseleke ayithole lezi imfundiso. Nisubscribe, ni like, ni share bafowethu ukuze uzokwazi ukuthi kusizakale nabanye abangenalo ulwazi abangenakho isimo sokulalela ngomoya ngoba sinabantu abathi balalela ngomoya abanye bayafuna ukukuthwasa leyo nto leyo. Ukwenzani ukulalela ngomoya kanti abakunikiwe. Kodwa ke akunankinga sizolokho siqhubeka nje nezihloko siyibamba siyilandela sisho ukuthi lokho kudalwa yini, lokho kwenziwa yini, kungani kuvela abantu abanje, kungani kwenzeka kanje. Siyabonga nje kubo bonke. Amen. Kusile sompaka kwasa ngalele
kusile sompaga